Kunabafana abacula kahle kabi MC Pholobazi, umfowangcobo. Yes. Kodwa ngokuthi yena ufuna ukuqhathanisa nami, ugcina manje umsebenzi wakhe ube ngathi awulutho, kanti ubethu ubengaqhathanisa nami ubezongconywa ngongangamandla akhe. Ngicela abaculi, umuntu acule angafuni ukuqhathaniswa nami, ngoba noma ngabe kuthiwa ingoma yakho imnandi kangakanani, noma kuthiwa imnandi kangakanani, kodwa wavumela ukuthi iqhathaniswe nami, kuzoba sengathi kayilutho. Bese ngicela abaculi bamaskandi ukuthi ababe creative, bebe nesoka uma beqamba ama-album wabo, ngoba ulimi luyadala mfowethu. Yes, yes. Uma uzoqamba i-album yakho uthi i-album yami lonyaka umbhedo, ihloko zawo, automatically i-album yakho izoba umbhedo ngoba vele sewuyiqambile. Yes. Ingakho baye bethi ngisho ingane ekhaya uma iqanjiwe ilandela igama. Ngangithi ke mase ngihlupha sengicula njalo ekhaya, ethi ugogo konje wena ukhuzani ufuna ukukhuzwa njalo, ngoba ingane iyalandela igama ekhaya. Uma uzoqamba i-album yakho uthi isikorokoro, vele lo album yakho kuzovela kube isikorokoro, kube umhlahlavu, kube petrol, ingafiki indawo. Isikorokoro sikhona la sifika khona, ungahamba ngesikorokoro usuka la eThekwini uye khona, ngeke uze ufike, ngoba manje uqamba i-album izovela kube isikorokoro, vele bombhedo. Usuqamba i-album yakho uthi imcondo, i-album yakho vele ibe ingoma zakho vele ibe imcondo ngempela, kuvele nje kube imconjwana, vele kube ingoma encane. Uqamba i-album yakho uthi amazinyo abushelelezi, vele idala lamazinyo abushelelezi benyanya ukubhubha abantu i-album yakho. Ake bethi uma beqamba abantu ihloko, beqamba ihloko eyihehayo, uma ngithi inhloko nesixhanti, uvele kuhlukana inhloko nesixhanti ngempela, ingane iyele enganeni, ikhehla liye endlini, insizwa yesibayeni yodla inhloko. Uyezwa ukuthi la kudlaliwe ngempela, kuhlukene inhloko nesixhanti la. Uyabona la kulo muntu oqhanuzwa namuntu, ihluke inhloko nesixhanti. Yes, yes. Ngiyathemba uzothatha umyalezo wami muhle nje impela, uclean awulwi, ubheke nje kubaculi ukuthi abafundi ukuthi ulimi luyadala. Ngithe sobamba abathathu kuphela bese siphuma siyaphela, just nje ukuzwa olabo uvo. Sikubambe ngamafuphi, sikubingelele ezweni lomzansi, sawubona. Yebo. Bingelele enkosini yakwaKhuba. Kunjani mfowethu, umfoka basibonga. Ukhumalo lona iChesterville wakho. Hawu, nina nadla umuntu nibe nimyenga ngendaba. Ashobani. Ehhe. Enkande manda. Mfowethu. Ngikulalele lana. Muhle udokotela wena. Ah,